Mina-ke engingenza ukuthi uma ngifanele sithole isikhathi esiningi khomenta ezintweni ezinhle, ey'ntweni ey'positive. Positive talk, positive comment. Singalishaya mhlawumbe ngokungalinganisiwe bafowethu sishayele nangu lo baba, nangu lo baba. Ubaba uVita Shwakanala phansi le eNquthu. Into eyenza ukuthi ngithi akashayelwe ihlombe kuthina amabhinca noma kuthina abantu abalandela umaskandi noma nje kwindima kamaskandi yonke. Hhayi lo baba lokhu evele njalo bafowethu ngokungenamkhawulo futhi, yabo. Noma ngeke ngithi mhlawumbe uvela kumaskandi kuphela, kodwa nje kubantu base-South Africa ikakhulukazi e-KZN, ayi lokhu ebuyelile emphakathini ukubuyisela back cause uma ngabe ubona njengomuntu omnyama olwaziyo usizo lomuntu omnyama, kubalulekile ibhizinisi lakho uma ngabe selisapothe ngendlela, go back to the community and give back, ubuyisele back. So yinto inhle into eyenziwe yilo baba lo kakhulu. Angazi ngingabala kushona ilanga but nje ngizobala kulokhu engikukhumbulayo. Uma ngikhumbula ngenkathi kudlula uMtshengiseni mfowagcwensa, le nsizwa yavela. Umngcwabo weqhawe lakagcwensa, uMtshengiseni ohlonipheke ngale ndlela exabuke ukwenza ngenxa yesandla sawo le nsizwa. Uthe noma uMtshengiseni esedlulile, yaphinde futhi le nsizwa yakhomba uxhaso olukhulu iqembu lamageza elasephethwe uPotso ngaleso sikhathi leso, yabo. So iy'nto ezinhle lezo, kuningi akwenzele amageza ngesikhathi esaphethwe uPotso ikakhulukazi, yabo. Uthe futhi nini kube nenhlekelele ehle eThekwini yey'khukhula yakhahlameza kakhulu, yahlukumeza imindeni eminingi. Cishe kwadlula abantu aba-over 400 ngenxa yey'khukhula. Nakhona futhi uNala wavela lapho njengomuntu wase-South Africa, njengomuntu omnyama olaziyo usizo lomuntu omnyama, yabo. Kuningi. Nayizolo futhi kade kufihlwa le nsizwa kaMvelase uSiqiniseko ubemhlaziya kamaskandi, iphinde yavela futhi insizwa ubaba uNala wamathole funeral, waphinde wasifaka futhi isandla. Yebo, kuthiwa umndeni ubuwujoyile umshwalense but iy'ndleko bezingaphe kwikhava ebithathwe umndeni ebebekhave ngawo uSiqiniseko. So izinto ey'njengalezi zidinga ukushayelwa ihlombe ngazakwethu, zidinga futhi ukuthi axhaswe ngokuthi ithathwe le mshwalense ukuze izokwazi ukuthi iqhubeke futhi asize nabanye futhi uma ngabe sikhona isidingo sokuthi kumele alekelele. Sithi baba uNala uma njalo, uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu akuphilise, uqhubeke futhi lokhu okwenzile kwamndeni waMvelase ukwenze nakwabanye.